to Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Aybo hallelujah. Again shalunkulukul elikhulu ihlombe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nakho-ke angazi kunani namhlanje. Konke niplanini. Ihlombe leni ngathi khona ningifihlela induku emcubeni. Kunani? Jesus. Thank you, Lord. Kunani namhlanje? Thank you, Jesus. Akunalutho. Oh, ningijabulele nje. Akho lutho. Oh, awu ngiyabonga bazalwana ke nishala uNkulunkulu elikhulu ihlombe. Singahlala phansi bazalwane egameni lenkosi. Hawu ngithi mhlambe khona engulibele ngoba hey ngiyabona ukuga nako sekufikile madoda. Ngibuye ngilibala ezinye izinto umsebenzi kaNkulunkulu omningi kakhulu. Ubamba ngapha, ubambe ngapha, ubambe ngapha. Bazalwane without wasting any time ngiyacela nje ukuthatha leli thuba nginibingelele nonke egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi ethu Jesu. Ngisacela ke nishalo uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Ngiyabingelela bonke baba, ngibingelela bonke mama, bonke bhuti nosisi, bonke abantu abasha egameni lenkosi. Sibingelela our praise team, sibingelela uKibonesi bethu, sound engineer bethu, team yethu ye media, team yethu protocol ama ushers wethu, ogogo nabomkhulu abantwana abancane. Siyanibingelela Umhlathuze, sanibonani Umhlathuze. Sanibona Umhlathuze, sanibona. Hello Umhlathuze, hello. Oh, hallelujah. Sanibona bondlunkulu, sanibona. Jesus. Ayeye bondlunkulu, ayeye. Ayeye bondlunkulu, ayeye. Akangiqhwabela uYesu isandla esikhulu. Obingelela abantu ababili abathathu uthi sawubona makhelwane, sawubona makhe, sawubona makhe, sawubona makhe, sawubona makhe, sawubona makhe. Ubingelela nje abantu ababili abathathu bashaya high five uthi sawubona makhe, sawubona makza, sawubona makhelwane, sawubona ukodwa Jesu maye umuhle Nkosi. Ake nimqhwabele isandla esikhulu Yesu. Wamuhle uThixo. Kodwa bazalwane wamuhle uThixo. Oh yes Jesus. Wamuhle Yesu. Oh yes Lord. Wamuhle Thixo, wamuhle bawo. Shaleni izandla kakhulu. Lastly, shale bonke abefundisi esinabo la ekhaya, Eagle Mountain Prophetic Ministries. I can share all the pastors izandla kakhulu. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi uJesu. Ngibonga nje hey this reception nje engiyithola ngize ngithi khona into engiyilibele yini. Ngitshela ukuthi mhlambe khona into engiyikhohliwe. Ngithi ori sengiyacabanga ukuthi hayi man ibirthday yami ayikafiki man. Ukuthi ngethuswa indlela eningibingelela ngayo. Hayi cha ningijabulele bazawushe. Oh man. Hawu bazalwane yazi ngiyazibongela Nkosi yami ukuthandwa okungaka. Hawu kodwa Mhlathuze. Hawu Nkosi yami ithandwa sezulu. Hawu inkosi nibusise Mhlathuze.
ungawathathi kancane lamazwi engiwashoyo. Inkosi inibusise Umhlathuze. Amen. Singakhumbula ukuthi ngigcine kulela viki kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithathe lethuba ngibingelele bonke ababukeli bethu abasilandelayo nabasibukelayo kumakhaya ngamakhaya kuzindawo ngezindawo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Keep on praying for us, keep on supporting us. Sinebandla elikwi social media esizobe sinalo ke ngephasika abazokhonza ku social media bazofika eThekwini. Ngicela ibandla la ku social media sibashada izandla kakhulu. Nakho. Nkosiyambazalwane ngiyakhumbula manje maseni ukuthi ngagcina ngalela viki sisuka sizawuya eMthatha. Ngagcina la sengiyakhumbula ukuthi ngagcina ngale last week bengekho. Last week beyibambe ubhuti inkosi yami mfoka Mgomedu awusuka madoda uthisha. Ake nishale nawo nguthisha. Hayi Ngomedulo. Hayi ngimuzwa thinta iapostolic ayithi ngathi nangoku Mngomezulu wayithinta iapostolic wayithinta ngathi Mngomedulo manje. Ngathi wena wekunene. Hawu ngathi Mngomedulo awusuka madoda ngathi dlakadla. So siyabonga kakhulu ke nakumfundisi uDlamini. uNkulunkulu ngibusisile ke ngamadoda. Uyabona bazalwane ngifuna ukunitshela iphasika lengakafiki. Uyabona ke amazwi asixhenxe amazwi asikhombisa alonyaka. Hayi uzawuza umlilo zobulapha. Kobe kushumela abefundisi base Eagle Mountain Prophetic Ministries. Uzawuza umlilo. Hayi skim salonyaka. Hayi ngiyasaba nami skim salonyaka. Hayi ake nibashada izandla abafundisi base Eagles. Amen. Nkosi yami bazalwane angithathe nje lethuba ngibonge wonke umuntu okhona egameni lenkosi ngendlela umsebenzi kaNkulunkulu okhula ngakhona. Nami sengishaywa uvalo lokuthi inkosi wenzani. It's like uNkulunkulu uthi iyaphuthuma lento. It's like ukuthi uNkulunkulu uphuthuma and ubenza abantu futhi ukuthi babe aware ukuthi I have called you to the nations. uNkulunkulu kangibizelanga ke Nkosi yami indawo eyodwa ukuthi uNkulunkulu ngibizele umhlaba. Eagle Mountain akusebandla lase South Africa but soon lapha kuyilogo yethu very soon sizobe sithi Eagle Mountain Prophetic Ministries International. Kuzobe sekhona uINT ochaza ke ukuthi ke sesithasha the whole world njengoba niyibona ilogo yethu inaleya global map. Lokhu ke okuzikoshi kuchaza umhlaba wonke. Kusho ukuthi ke ivangeli uJesu asinike lona akulona laseMhlathuze kuphela, akulona laseThekwini kuphela, akulona laseGoli kuphela, akulona futhi laseMthatha kuphela, kodwa uNkulunkulu sibizele umhlaba wonke kuba sishumela ivangeli. Ungamangalo omunye ngathi kodwa impostoli phesheya bayabukela kodwa abakuzwa khona abangizwayo. Soni uNkulunkulu uzobathinta uzomangala wena sizoba nama interpreters abazo interpreter mina mangishumele bathinte kusazosendiswa ama-American kusazosendiswa abalapha eNgilandi futhi Europe kakhulu yona iyamdinga uNkulunkulu ngalesi sikhathi. Iyafana neAfrica iyamdinga uNkulunkulu kakhulu ngalomsusu wokugcina. Sivuswe ngesikhathi esinzima sokuphothulwa. Ukuphothula kusho ukuthi sekuyavalwa manje. uNkulunkulu sibize ngesikhathi esinzima. Bangcono ababizwa isikhathi sisekhona ukuba bashumayele thina eyethu indaba manje sishumayela umuntu omunye mayiqeda nje ukuphenduka uNkulunkulu abesathi buya nganeno, ngoba uNkulunkulu uyabuka manje ukuthi umhlaba the more ewunika isikhathi is the more umhlaba wona, the more abantu benza okubi. Ngike ngasho ukuthi imessage yaka 2024 kahle kahle kusekhona izinto engiyikhohlile oyebekade uNkulunkulu eyikhuluma ngiphezulu entabeni. Khona izinto engakazikhuluma uthe uNkulunkulu zibambe akukabi isikhathi sazo.
kodwa ke ngisazwa ibreaker imessage ka2024 ukuthi kahle kahle uthini uNkulunkulu makathi unyaka wemvula enkulu. Yini lemvula uNkulunkulu akhuluma ngayo? Njengoba sibona ezweni liyanetha manje livalile, liyanetha Friday nje besekoli kade linetha. Ebelinetha izolo. Prophetic message ka2024 is very deep. Kodwa ke uNkulunkulu sazo bit by bit. uNkulunkulu kadlisana ukudla okuqinile mawusemncane. uNkulunkulu uzokunika ukudla okukufanele. Kodwa immaturity ukukhula kudependa kulo ibandla ukuba lidla kangakanani kulo liphakelayo nalo lifunza ukudla. Manidla kancane nizokhula futhi kancane. Kodwa manidla kakhulu nizokhula futhi nani kakhulu. Boyibuka ingane uma ngabe seseyiswane, uma ingakuthandisisi kahle ukudla, leyo ngane ikhula kancane. Kodwa mangabe kuyafobela nje kuyadla nje kuba yisitumtum nje ukubona ukuthi kuyakhula nje kuba yisitumtum nje kube nezihlathi zingako umkhaba ube ngibona kuyadla ubona izingalo zingako amathongo ubona ukuthi kuyadla manje kuba khona lokho ukuthi 1 sekusuthi sekuyodlala ukubona ukuthi Nkosi yami nakuthi kuyadlala nabanye abantwana bakuphusha lapha ukubona kuyothi idudlu kuyowela le kodwa idudla lezi hey ubona makayiphusha ubona isidudla sithi hayi siyaqina isidudla ngoba siyadla. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu anenze idudla Umhlathuze. Yibani idudla zikamoya. Amen. So sisho-ke siyabonga abafundisi, siya appreciate kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi in my absence niqhubeke nophathe kahle futhi ngesizotha nokuhlonipha nihloniphe ibandla lika Kristu egameni lenkosi ethu Jesu. Last week Thursday I was on live streaming. The message bengiprepare ukuthi ngizokhuluma ngayo on Thursday, but nje in the midst of ilokhuzana ilona yami uMangcwele usethi akuthathe nje few things ngithi ngiyaphuma ngiyangena kulento ngithi ngiyaphuma ngiyabale ngabona ukuthi akusase mina uNkulunkulu ufuna ukuthi ngiyikhulume lento nami iye yangithinta. There are few things uNkulunkulu azithintile. One of those things uNkulunkulu ukhulumile kakhulu ngithi singabazalwane including nathi singabefundisi as pastors. uNkulunkulu ukhulume ngomoya wokuphakama, the spirit of pride. What uNkulunkulu, you need to be careful and tell my people about impakamo, pride. Pride is a spirit, pride is a demon. Namhlanje ukhona umuntu okuthiwa uSathane. Lo muntu okuthiwa uSathane wayeyingilosi yokhanya, wayehlala noNkulunkulu ezulwini. Now umoya wepride wamhlasela wangena kuye. Wazibona engcono kunezinye ingilosi. Lo muntu ube ingilosi, not just an angel, but he was a cherub. Ngoba kunomehluko amakerubi namaserafi. Amakerubi ileze seduze kakhulu noNkulunkulu lezo ngilosi. Amakerubi yilawa elithi iBhayibheli amakerubi umsebenzi wawo, specifically in ministry of cherubims. The ministry of cherubims is to protect the anointing or the glory. Should I use the glory? Amakerubi ilama angel a protector inkazimulo kaNkulunkulu ukuthi noma yehla ezulwini yehlele emhlabeni ingehli ngobuningi, ngoba uma ingehla ngobuningi abantu abaningi futhi bangafa bengamazi uNkulunkulu, ngoba inkazimulo uma ihlangana nobubi inkazimulo iya destroy. Ngazi noma ezwala into engishona. So now umsebenzi wamakerubi ke kuthiwa is to protect the glory of God. Then bese kuba khona lawo sithi ke amaserafi. Amaserafi ke wona yilawa adumisa uNkulunkulu enza ama actions abuye futhi abezithunywa. Amakerubi umsebenzi wawo is to protect the glory, ukuthi noma yehla inkazimulo thina kahle kahle asikayiboni. We have never experienced the latter church has not experienced what we call the glory of God, but there is a promise uNkulunkulu ayenza. He said in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. And then
the former glory noma the latter glory will surpass the former glory. There is a former glory, there is a latter glory. Kusho ukuthi kunenkazimulo yaqala bese kuba khona inkazimulo yokugcina. Uma ngabe iBhayibheli ikhuluma ngenkazimulo yokugcina, we are approaching 2024 is the beginning manje. 2024 usithatha usisa sibuke kule yankazimulo manje. Ibandla that is why uNkulunkulu ekhuluma ngemvula enkulu. Now prophetically lento yokuthi u2024 la Eagle Mountain uNkulunkulu uthe unyaka wemvula enkulu, ungakuthathi kancane lokho futhi lento iregister enqondweni yakho ukuthi uNkulunkulu ekhuluma ngemvula enkulu kahle kahle kusho ukuthi imvula enkulu ndlula kuyizulu lelehla linethise umhlaba. Ibuke lento kuyizulu likamoya elinetha emabandleni linetha phezulu komhlaba. So now in other words, uma ngabe izulu lehle emafini linethisa umhlaba, lenza umhlaba ukuthi uthambe, izitshalo zikhule zimile. So now lento mase siyisa in a spirit, spiritually ichaza ukuthi inkazimulo amandla ianointing kaNkulunkulu izokwehlela umhlaba. This time akuzi kuba umhlaba the ground kodwa umhlaba kuzoba yimina nawe. So inkazimulo kaNkulunkulu mayehla yehlela phezkwakho, kunezinto ezizomila, kunezinto ezizoqhamuka njengoba umhlaba mawunethwa unethola izulu, kuba khona izinto ezalwayo, kuba khona izinto ezivela, kuba khona izinto eqhamuka. Ihlahla, indalo, imvelo iyathela, ithela izithe. So now spiritual kuza amandla, kuza ugcobo oluzokwehlela phezulu kwabantu. Malehlela phezulu kwabantu kunama gift avalelwe ngaphakathi kubantu angakaveli. There are special gift ezizovela kubantu. Kunabantu abazothina bathandaza ethina kakhuleka uthola ukuthi abekho nabaningi babili bathathu bathina bathandaza la. Izindonga zaleli bandla, izindonga zaleli holo zizoshake, kuzwakale ukuqhuma kwezindonga, ziqhunyiswa nje umkhuleko, ziqhunyiswa nje umthandazo. Kunabantu abazophuma baye edradini bafike bathandaze, bayothandaza emathaveni, bathandaze egodlweni, bathi nabakhuleka izigodlo zinyakaze, zikrek, zikrekiswa yini? Amandla kaNkulunkulu, ngoba insuku zokugcina nongafumi nongamfuni uNkulunkulu unamanga uzovuma aphakamisa izandla. Wonke umuntu uzosindiswa. Kuyawusindiswa izangoma, kuyawusindiswa inyanga, kuyawusindiswa abathandazi, kuyawusindiswa abaprofeti, ngoba ivangeli lensuku zokugcina inkazimulo yakhona inamandla kakhulu. Ake nishale inkazimulo kaNkulunkulu izandla. The glory of the latter days. Nabantu abanemali abanye baba nama cancer basikwa ibele lakhishwa because of cancer. Kunabantu abagantshula izandla because of accident, abanye bagantshula izinyawo because of accident. The latter glory mayifika kuzoba nama revival everywhere. Stadium, yabona stadium ezakhiwa for ibhola bathi sakhiya stadium for World Cup. Let me tell you, le stadium lezabazakhayo thanini sinitshele thina sishumayela, the big stadiums ezakhiwayo eAfrica, eEurope, the big stadiums namanje bedlala iAfrican Nations Cup le Ivory Coast. There are big stadiums ezakhiwe. Lalelani sinitshele endeni ngalase eBhayibheli, lezi stadiums zakhelwa imvuselelo zokugcina. Ama stadiums will be full in capacity kushunyayelwa uJesu. Sesiyahamba, sesiyekhaya, sekuselinsukwani nje ukuthi uNkulunkulu anethise izulu kushunyayelwe basindiswa abantu. The biggest stadium in South Africa, FNB. Hey, Nkosi yami. Ngathi ngiyabona nje sengithi hallelujah.
FNP Stadium. Sangithi hallelujah bazalwane, hallelujah. Idume yonke FNP. Kuthi bathi abazalwane hallelujah. Ngithi there is power in the name of Jesus. FNP yonke ithi power in the name of Jesus. FNP yonke ithi hallelujah. Inyakazi South Africa, ishake South Africa, ishake Cape Town. There is a glory that shall be revealed. Sizoshumayela abafundi besimami. Usuphelile u15 minutes. Ngiyacela bazalwane singeneni ezweni ngizwe ubuhlungu bangizwa khona abantu abaye baphuma Nkosi yami bagoduka ngenxa ukuthi ke kuthiwa baye emsebenzini abanye. Kodwa ke kulungile. We will make sure ukuthi ke next time singekathi ukudelay nje eThekwini kulungiswa izinto for iphasika, so isikhathi anginaso ngebhizi, so isikhathi esicane ngithe angesebenzise eThekwini njengoba bangama host nakulonyaka abazosihostela iphasika lethu egameni lenkosi. Ngicela nishalo uNkulunkulu izandla lakho. Siyacela ukubona izandla zabantu abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashela la ekhaya abathi nje ngiqala ukufika. Cela uphamise isandla sakho, sifuna nje uku-acknowledge sikunikeza uthando. Hawu yayinhle mntanami lento nje, hawu yayinhle lento siswami nje, hawu kwakuhle nje siswami nje. Ake nibashale izandla, niyawazi umkhuba wala ekhaya lakho. Ngisafuna ukumosha esinye isikhathi because fanele ngenikhulekele. Ngicela singeneni ezweni lenkosi, qhubekani bazalwane nosupport umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela enenza ngakhona. Yinhle leyo nto phambi kaNkulunkulu, futhi uNkulunkulu unibukile eMhlathuze. Umhlathuze kukhona okuhle okuzokwehlela leli bandla laseMhlathuze. Lalelani, uNkulunkulu uyayibona imisebenzi yenu, your commitment, your love. uNkulunkulu uyayibona even eminikelo. uNkulunkulu uyayizwa futhi nemikhuleko yenu. Mhlathuze qhubeka uthandaza. Niyoyibona lento ngelinye ilanga ningibambe ngesandla nithi hey baba yazi washo ngaleso sikhathi sasingaboni lutho kuthini. Ningasibona nina mhlambe kwangathi asibalulekile nobaba Nkosi yami akasinakile ngiya uyosho mina ngingikhulule nje bazalwane Nkosi yami. Ningikhulule, angibizelwanga indawo yodwa, ngibizela umhlaba. So noma ngiyoshumela kuphi nithi baba sinawe emkhulekweni. You pray for me. The more ningikhulekele, the more isibusiso sehlela phezukweni, the more izinto zenzeka phezukweni. Amen. Amen. Ngiyacela bazalwane esithole izwi lenkosi. Ngifuna ukukhuluma nje very shortly about the message uNkulunkulu angiphe yona, and I believe ukuthi the message will be very effective for each one of us okhona la egameni lenkosi ethu Jesu. There's something uNkulunkulu ayaye ayikhulume. uNkulunkulu uyenza izinto abesethi bayabona yini ngikwenzayo. uNkulunkulu uyathanda ukuthi makenza into sibe aware ukuthi kunento uNkulunkulu ayenzi bese simnikeza udumo for that. Every time uNkulunkulu will do things abesekathi niyabona yini. Kufana nokuvuka, khona izinto ezincane uNkulunkulu azenzayo kodwa ezinkulu ongeke uyinake. Ukulala izolo nje ubulele bomgqibelo ubulele wavuka namhlanje ekseni, wena uma ubuka kungaba yinto encane kabi lokho kanti kuyinto enkulu. Ngiyazi ukuthi aningizwa manje. Kunezinto ezidelelekile esesaba injwayelo ukuthi sikujwayele lokuthi vele uNkulunkulu uyakwenza, njengokuthi uNkulunkulu esiprovide ngomoya wakhe every day ukuthi nje uphefumule. As wena uphefumula khona somebody esibhedlela ucinywa umshini kuyena. Angithi uyayibona leyo nto. Wena njengoba ungakuboni njengento ebalekile, somebody osesibhedlela uphefumula ngomshini and uyafisa ukuthi akaphile ukhishwe umshini ayiphefumule, kodwa ke ukugula kumqinile. Abanye izocishwa imishini kubona esibhedlela because abelungu sebathi ke sizame ngako konke okusemandleni akukho kulunga bese kucinywa umshini. Now
kuyifamily yalowo muntu uma bethola lezo indaba kuyoba into ebuhlungu. So now there are things ezincane ofanele size appreciate sizibonge kuNkulunkulu njengokuphefumula nje uthi breathe in uthi breathe out. Omunye nomunye ngathi mose into ejwayelekile vele wonke umuntu udalwa ephephula into encane kodwa kukhona umuntu okwenzayo akuzenzakaleli automatically ukhona uNkulunkulu okwenzayo and uyazi ukuthi umoya awubeke kuwe ubalelwe insuku ezingaka uyazi ukuthi uNkulunkulu ukuphefumula kwakho ukhiphe umoya nokudonsa kwakho umoya ukukhipha umoya udonse umoya uNkulunkulu uyazi ukuthi your heartbeat ishaya kangakanani eyakho inhliziyo uNkulunkulu wazama second we heartbeat yakho khona abanye inhliziyo abishaya fast ithi go omunye kodwa ithi go uyazi uNkulunkulu ukuthi why eyakho inhliziyo ishaya kanjalo abanye ucabanga kakhulu mayelele uyazi uNkulunkulu ukuthi why your mind is working time over time. God knows even your thinking. God knows even your eyes. God knows even your mind. God knows everything about you. Some of the things we really need to appreciate and say, Lord, thank you. It might happen ukuthi njengamanje awusebenzi izinto zikabi ngalendlela wena ufuna ukuthi zibe ngakho kodwa lokho akungakuvimbi ekumbongeni uNkulunkulu. Uyinkosi ephakemeyo mbongeni Tell sithole osifundele iBhayibheli Ezekiel chapter number 37. I want to talk very shortly bese ngikhulula nikoduke bangcwele nemakhaya. Hallelujah. Ngisalindile ngithumile abazalwane Umhlathuze ukuthi abahambe bangibhekele indawo nginitshelile amaqala unyaka ngifuna ukuba busy ngapha ngilinde nini ukuthi nongibhukhela amaholo niyobhukha indawo ngifuna ukusebenza ngapha kulonyaka 2024 nje sibhekene nje nale ndawo yangapha singilinde nini thumekani phela nami nje ngilolile ezasemhlathuze intshumayelo zibekiwe lapha ziready zilinde nje abantu neholo ukuthi ngiyoshumayela sengiyozwa ngani senithi baba silitholile iholo endaweni ukuthi liavailable bese ngichecka ukuthi lihambisana yini schedule sami manje ngihambisana bese ngithi siyangena siyodudula khona ngapha uNkulunkulu uthi ngisebenze abantu bangapha abaningi bangalazi ivangeli sekhona imimoya abakholelwa kuyona and bayikhonzile le mimoya ezisikhathi esincipha baphelele ukuphela isikhathi emhlabeni kunabantu abaningi abangeke sibathole ezulwini hayi ngoba uNkulunkulu abazonda kodwa ngenxa ukuthi abalitholanga iqiniso likaNkulunkulu so fanele sibe ngabantu abathumekayo okwethu thina ukundlulisa imessage ngoba kunabantu abakholwa kakhulu ngapha kule ndawo yangapha ngasenhle abakholelwa kakhulu ezintweni eziphathekayo abakholelwa futhi kakhulu ezintweni zesintu ngangoba uma ngabe uyikholwa kulezo ndawo udonsa kabuhlungu bakubuka endaweni ophila kuyo bakubuka njenge outcast bakubuka njengomuntu olahlekelwe ongazazi umuntu onganasiko umuntu ophila nje uma uyikholwa kwezinye indawo bakubuka njenge angazi ngasebenzisa liphi igama bakubuka njengomuntu outcast umuntu nje olahlekelwe inhlonipho noma umuntu olahlekelwe amasiko umuntu ongazazi ukuthi uqhamuka phi uya kuphi uma ngabe usindisiwe kwezinye indawo bakubuka njengento useless because bakholelwa ekutheni uma umuntu ukuze uphile kahle kufanele kube khona abantu obakhonzayo they believe ekutheni umuntu impilo yakhe icontrolwa abantu abangasekho emhlabeni there's a belief ethi abantu abangasekho emhlabeni ibona abasibukile ibona abasicelela inhlanhla kuNkulunkulu ake ngicorrecte lento there is no such because the Bible will never contradict itself the Bible says abaphilayo lithi izwi likaNkulunkulu akusekho ukuxhumana ngicela ukuthi sicorrecte lento akusekho ukuxhumana kwabaphilayo nabangasekho there is no relationship between the living and the dead that is the Bible akusho mina kusho izwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngoba isizathu salokho uthi abaphilayo
bayazi ukuthi ngenye imini bayofa, kepha laba sebafile lithi iBhayibheli sebalibele bakhohliwe ukuthi bake baphile. So ngamagama ke akukho ukuxhumana kwabaphilayo nabangasekho. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazongithatha njengomfundisi odelela amasiko noma odelela izinto zesintu, kanti ngishumela izwi likaNkulunkulu. Ngisho lokhu mina okushiwo iBhayibheli, akushabalala osho lento yokuthi akukho ukuxhumana kwabaphila nabafi. Akumina engisho lento, kepha izwi likaNkulunkulu elisho njalo. In other words, uthi uNkulunkulu ke laba nje bakhohliwe. Nawes mangabe wona ukhonza lapha uthi uNkulunkulu ukhonzise, ngoba laba bantu abasaphefumuli, akusekho ukuphila kubona, abasakwazi ukukhuluma, abasakwazi kwenza lutho, ngoba kuyandlulwa. Waba ngapha kulomhlaba, wandlula waba ngala, awusakwazi uphinda ubuye ngapha. Mawundlulile undlulile. Kanti lithini iBhayibheli? Malithi kwakukhona abantu ababili emhlabeni, kwakukhona isitebi. Lithi iBhayibheli emhlabeni kwakukhona isitebi esasidla kahle, sinemali yonke, sinemali sidla kahle. Bese lithi kwakukhona isihlupheki esasidla imvuthuluka ewa etafuleni lalesitebi. Lithi laba babaphila bobabili emhlabeni, hawu moya ngcwele, lithi iBhayibheli sashona isihlupheki. Sathi nasishona isihlupheki, nesitebi emva kwesikhathi sashona naso. Ngamagama bashona bobabili. Uma isitebi sishona emva kwesihlupheki, isitebi sathi nasishona sayithola isitebi sikwenye indawo engapha, kanti futhi nesihlupheki naso saba kule ndawo engapha. Kuthiwa kwaba khona umngcele phakathi kwabo. Isitebi kule ndawo sasikuyo sabona isihlupheki, sabe sesiyamemeza, sathi mfowethu, ngiyacela ukuthi ungiphuzise amanzi, indawo engikuyo kuyashisa ngomile. Wasememeza lo ngapha wathi, ngiyafisa ukukunika amanzi, ingxaki ukuthi phakathi kwami nawe akekho ongasuka ngapha eze ngapha, futhi akekho ongasuka ngapha eze ngala, ngoba kukhona umngcele obekiwe phakathi kwethu. Isitebi sasingapha sibuka ngaphesheya. Kuthiwa sathi nasibuka sabona isihlupheki sigoniwe nguJesu, ikhanda lesihlupheki lihlezi la esifubeni. uJesu abamba isihlupheki esikamfata. Lithi iBhayibheli sathi isitebi nasibuka sabona ukuthi lowa uhlezi kahle, sabe sasithi ke mfowethu, noma ungangikhela nje amanzi amancane njengozipho ukuthi ngithambise umphimbo ngoba kuyashisa la ngikho. Saphendula isihlupheki sathi abangapha nabangale abasahlangani, sivinjwe umngcele. Ulithi iBhayibheli sabe sesiyacela isitebi, sathi ke ngiyacela uma ngabe ukuthi awukhona ukungipha amanzi, ngicela ungenzele into eyodwa. Ngicela ukuthi uye emhlabeni uyotshela abafowethu abasele ukuthi ngicela ukuthi baphenduke, ngoba bangezi mina la ngikho, ngoba ngiyazi ukuthi uma bengafa bazoza la ngikho. Wayesephendula lo wathi, lalela abasemhlabeni, kukhona abasemhlabeni abashumayela ivangeli, bazoshumayela laba bashumayeza abasemhlabeni. Uma ngaba basemhlabeni abazukuzwa laba basemhlabeni abashumayela, nabo bazoba ngapha. Wena nje ungabe usakhathazeka, indawo okuyo indawo busebenzela kuyo. Bangcwele ngiyathandaza, akungabikho noyedwa phakathi kwethu oyotholakala kule ndawo. Asibalekeleni ngapha siyogonwa. Manye amagama uthi uNkulunkulu
inkosi ezokwehla ezulwini yoshumayeza abantu. Bayoshunyayezwa abantu abaphilayo, abaphila emhlabeni njengabo. Nazi ingilosi, lithi iBhayibheli sizingilosi. We are the angels kaThixo. Mabengazwanga thina abantu akusikhona ukuthi abebe bengazwanga thina. Bayobe bengazwanga lo osithumile ngoba ivangeli akulona la kwaShabalala, ivangeli akulona la kwaSikhosana, ivangeli alona la kwaHadebe, ivangeli alona la kwaMthimkhulu, kodwa ivangeli elikaJesu. Lento esikhulumayo asikhulumi izinto zakwaShabalala, asikhulumi izinto zakwaDlamini, kodwa into esikhulumayo imessage ebuya ekhaya ezulwini ethi bandla likaKristu phendukani ngokuba ukuphela sekusemnyango. Ababaleka abantu, babalekela ukubhupha ngoba lithi iBhayibheli ukubhupha kwesibili noma ukufa kwesibili kuyoba nzima kunokufa kokuqala. Kanti siyofaka bili. Yazi mina bengithi umuntu makandlulile emhlabeni ishayile ipheli, lithi iBhayibheli luthomba. Kukhona ukufa kwesibili. And ukuthiwa lokho kufa kwesibili ke kunzima kakhulu kwendlula lokuqala. Njengoba umhlaba uqhubeka wona nje. Enye yezinto ezokwenza ukuthi uNkulunkulu enciphise izinsuku. Ngoba lithi iBhayibheli ukube lezo nsuku zazingancishisiwe, abaningi ngaba balibonanga izulu. Manje uNkulunkulu kunensuku azoyikhatha ukuze laba abamamukele bangabe basabuyele emuva. Ngamagama uNkulunkulu usenqanda ukuthi abantu bangakhonzi, bakhonze bese bayahlehla babuyele emuva. Ngoba the more abantu bahlehla, the more izulu lilahlekela. Abesathi uNkulunkulu akucishiswe izinsuku bese bayathathwa laba. Kunabantu namhlanje kule insuku emhlabeni abahamba ngendlela thina esingayi-understand. Abanye bavele badisappear balahleke. Kanti barepariwe bathi barepchiwe bavele bahlwithwa bathatha. Afuna umuntu emamochara, afuna umuntu ebhedlela, afuna umuntu engatholakala, kanti uNkulunkulu semthathile. Funda mntwana, ngicela ningiphe indlebe. Kodwa Nkosi yami yazi yaningi into yasemhlathuze. Funda mntwana, Hezekiah chapter number 37 verse 1 to verse number 10. Incwadi uHezekeli 37 verse 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi, sasigcwele amathambo, wangidlulisa kuwo, ngawazungeza bheka. Ayamaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, yebo, ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Awu kodwa Nkosi yami. Ngathi, Nkosi Jehova, wena uyazi. Wayesethi kimi, Yebo. profeta phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Awu Nkosi yami. Isho kanje iNkosi uJehova kulawa mathambo ithi, bhekani, ngiyakungenisa kini umoya, niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, Nkosi. ngihlumise inyama phezu kwenu,
nginimboze ngesikhumba nginike umoya niphile nazi ukuthi nginguJehova. Ngaprofetha njengalokhu ngiyaliwe nalapho ngiprofetha kwaba khona umsindo nokugumuza amathambo asondelana ithambo kulo ithambo amathambo ngase ngibona bheka kwakukhona imisipha phezu kwawo kwahluma inyama nesikhumba sawasibekela ngaphezulu kepha umoya wawungekho kuwo. Wayesethi kimi profetha kuwo umoya, profeta kuwo umoya. Isho kanje inkosi uJehova, isho kanje inkosi uJehova, ithi woza moya, ithi woza moya, uvele emoyeni yomine, uvele emoyeni yomine, uvele empumalanga, uvele entshonalanga, uvele eningizimu, uvele enyakatho. Profeta kuwo umoya, uthi moya uphefumlele laba ababuleweyo kuba baphile, uphefumlele ababuleweyo, izidumbu, ikelethoni bese ziyavuka. ngaprofetha njengalokhu ngiyaliwe, Ngaprofetha njengalokhu ngiyaliwe. umoya wangena kuwo, Moya wagcwala kuwo, aphila, ema ngezinyawo zawo, aphakama noma sukuma, amathambo ema ngezinyawo. impi enkulu kakhulu impela, Bheka kwaphakama impi enkulu, kwavuka amadoda empi ayedindilizile, abulawela empini, afa, kwaphuma umphefumulo, abola, sasuka isikhumba, adliwa izibungu, ebheka adliwa zimpethu, kwasala amathambo, kwafika umoya waphephetha amathambo, elinye ithambo lawela le, elinye lawela le. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu esethi profeta, ndodana yomuntu, aprofeta, avuka amathambo. Akothinta ababili abathathu, uthi into zakho kule nyanga esiyakuyo kaMatshi ziyahlangana into zakho. Your things are coming together. Your things are coming together right now. Izinto zakho ziscattered. Okunye kule. Kodwa kule nyanga ziyahlangana. Akophinda uthi azihlangani izinto. Hlala phansi mntana omqedile. wayesethi kimi, Qedelela. ndodana yomuntu, lawa mathambo ayindlu yonke yakwa-Israyeli. Ha! Bathi bheka, Wait. Le ngifuna everybody ayizwe kahle. Nekiphothi idlale softly kule. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawa mathambo ayindlu yonke yakwa-Israyeli. abantu abaningi kangaka abafela esigodini, kanti bayindlu kaIsrayeli, bangamadoda ayelwa izimpi zika-Israyeli. Basithola kanjani sebasesigodini?
And who killed them? Who destroyed them? Esigodini. Babulawa yini abantu abaningi angaka bafela esigodini? Khuluma moya. Laba bantu bayindlu yakwa Israel. Hlala phansi mntwana ngichaze lento bese ngiyathandaza. Ngicela ngiphindleke. Umprofeti uHezekhaya uthi umoya kaNkuluNkulu wangithatha ngesandla wayongibeka esigodini esasinamathambo amaningi. Uthi bheka lamathambo ayomile ebusweni besigodi. Wayesethu uNkulunkulu kimi, ndodana yomuntu, yini lona oyibonayo? Ngaphendula ngathi Nkosi, ngibona amathambo amaningi omile. Wayesethu uNkulunkulu ke, bona ubone kahle. Wayesethi profeta noma wathi uNkulunkulu akowazungeze lamathambo. Uthi uHezekhaya esigodini kugcwele amathambo, ngazungeza njengalokhu uNkulunkulu ethi ngizungeze. Ngazungeza amathambo, ngiyahamba esigodini, ngiyayibona inhloko naya, ngiyabona isandla nasiya, ngiyabona umlenze nawuya, ngiyabona umphonsi nawuya, ngiyabona ucicane nawuya. Ngajikeleza mangiqeda wayesethu uNkulunkulu, ndodana yomuntu, profeta phezu kwalamathambo omileyo. Uthi nina mathambo zwanini izwi likaJehova. Uthi ngaprofeta njengalokhu uNkulunkulu engiyala. Nalapho ngiprofeta, uthi umprofeti ngezwa umsindo, ubugqungugqungu, ubugqwanguqwangu. Yini ithambo lisuka la likhona liya kwelinye ithambo, elinye lisuka lapha liya kwelinye. Lithi iBhayibheli ahlangana amathambo. Allow me to prophesy. Kule viki, kule nyanga siyakuyona, ngithi mina izinto zakho ziyahlangana. Ziyahlangana. Akuthi ababili abatha, hey, angifuni ukwazi ukuthi into zakho zibulewe nguba, zisikathwe nguba. Who has scattered your life? Who has scattered your things? I'm here to prophesy. Your things will come together. Your things will come together. Zizohlangana izinto zakho. Hey, bawuhlakazela umndeni wakho, babahlakazela abantwana bakho, bawuhlakazela umsebenzi wakho, bahlakazela umshado wakho, bahlakazela ibhizinisi lakho. Kodwa ngizomemezela, ziyahlangana izinto zakho, bayihlakazela impilo yakho. Awuzazi noma uya phambili noma uye emumva, kodwa iprophesy ziyahlangana. Thana hlanganani mathambo, hlanganani. Hlanganani mathambo, hlanganani. Ngiyazi ukuthi kwamanje abangangizwa. Izinto eziprophetic uNkulunkulu uyayifihla, ngoba izwi lesiprofeto akusila noma nguba, kodwa elalabo aba-understanda izinto zikamoya. Akophinde uthi hlanganani mathambo, hlanganani. Nangu uNkulunkulu. Lalelani bazalwane, uma ngabe uNkulunkulu ezokwenza into, uNkulunkulu kenza into obvious. uNkulunkulu kahlanganisa into obvious. uNkulunkulu uhlanganisa izinto ezi-impossible ukuthi uThixo mayehlanganisa into, akahlanganisa into obvious. uThixo uhlanganisa izinto abantu abathe
ngeke kuze kwenze, ngeke kuze kwenze. Kodwa uThixo uyazihlanganisa baswele umgodi oqasha ukuthi ngaze ihlangane. I'm prophesying kuwo wonke umuntu la abathakathi bakuthakathile bayihlangahlanganisa impilo yakho bayihlakahlakaza. Kodwa I'm here to tell you ukuthi uNkulunkulu uzoyihlanganisa again impilo yakho, ngeke bakuqede. Othinda ababili abathathu uthi ngeke banqede, ngeke banqede, ngeke banqede, ngeke banqede, ngeke banqede, ngeke banqede. Nabavala ngapha uThixo uvula ngapha, mabathi bavala uThixo uvula ngapha. Hey, ungamvalela kanjani umuntu ohamba noNkulunkulu? Ngoba nawuvula ngapha, nawuvala ngapha, uvula ngapha. Ungamvalela kanjani ohamba noThixo? Ziyahlangana izinto zakho. Listen. uNkulunkulu ufika kumuntu, umprofeti. iBhayibheli alisho ukuthi umprofeti wawuhlezi, umprofeti wawuthandaza, alisitshela iBhayibheli. Kodwa lithi umoya kaNkulunkulu wafika kimi, wangithatha ngesandla, wangijampisa zonke indawo. Ngiyazi into kaNkulunkulu mina, angiyazi into kaNkulunkulu mina isebenza kanjani. uNkulunkulu ekuthathe engidlulise phezu komhlathuze. Zikhona indawo ezindlela akundlulise, nayimone akundlulise, angakisi akuthathe uNkulunkulu ayokubeka emathuneni. uNkulunkulu akuyekise zonke indawo ezinhle, ubuchwebechwebe ubuhle. uNkulunkulu athi angubeki lapha, ngiyokubeka esigodini. Mawufika esigodini usho uthi uyabuka, hayibo uNkulunkulu la ungibekelani? Abantu naziya ikelethone, amathambo abantu, Nkosi yami, nasiya isandla sile, na umlenze ule, na likhanda. uNkulunkulu ekubeke endaweni enjalo maye hey, ngoba imizimba yabantu noma sebafile, uyabona ukuthi lo mzimba bekuwumuntu. Usabekwe ke lapho, usadidwela abantu abaningi ngaka abafile esigodini. Athi uNkulunkulu azungeze, azungeze, azungeze. Ngoba the more wazungeza, the more uzungeza. Ngoba umprofeti akayizungeza into maqeda kungenzeki into. Umprofeti nakazungeza kukhona okuzokwenzeka. Wazungeza umprofeti, wazungeza umprofeti. Wathi uNkulunkulu ke, listen, angaphila lamathambo. Masinyana umprofeti akabanga ne second thought. Wathi umprofeti, Nkosi mina kangazi, kepha wena uyazi. Ngiyamthanda uHezekiah. I love this prophet. Ngiyamthanda lo mprofeti lo. Kuba prophet abakhona eBhayibhelini, ngiyamthanda lo mprofeti. Ingalunga imeko yalo, Nkosi mina kangazi, kodwa wena uyazi. Singalunga isimo salo mama, Nkosi mina kangazi, kodwa wena uyazi. Hayi bazalwa, akuthina esenza izinto, kodwa yilo sebenza kithi siyenziswa thina. Bakhona abaprofeti abazenzelayo, ningangibaleli kulabo abazenzela. Mina ngenza ngoba ongaphakathi kimi uyena owenzayo. Ngoba umese khona da wesifu
nasiphi na isimo sona siya khona umdala wesizulu nasiphi yithi mina nasiphi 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 Jalo makhelwane nasiphi isimo siyamlalela asikho isimo esinenkani kuNkulunkulu nesinenkani siyagoba nasiphi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Baba singathandaza. Baba singathandaza. Listen to this. Into zikaNkulunkulu yazi bazalwane. Into zikaNkulunkulu azenzi sense. Ukuze ngisebenzise language abantu abazongizwa ngayo kahle. Angisebenzise ilanguage ethi izinto zikaNkulunkulu azenzi isense. Mina I know ukuthi ziyayenza isense kodwa kunezikhathi la uNkulunkulu athi yenza into uthi na uthi uyayibuka lento le ayingiphi imqondo le ikhona nje into engaphuma la kodwa athi uNkulunkulu yenza into zikaThixo azenzi isense. Imagine a valley of dry bones amathamba amanyale kuthiwa jikeleza rounda lesigodi hayi man hayi lento ayenza isense naku sengi umprofeti wonke lo umprofeti umuntu oboniswa izinto umuntu oprofeta abantu umuntu otshela abantu izinto umuntu otshela abantu izikhali umuntu otshela abantu inhliziyo kaNkulunkulu bese kuthiwa ke zungeza amathamba ungumprofeti waraunda uHezekhaya kuthulile esigodini kunuka amathambo omile wajikeleza umprofeti sigodini samathambo omile. The more ehamba the more ejikeleza the more around the more ehamba. Hallelujah. Amathambo as presence yomprofeti kaThixo ukuthi lesigodi namhlanje asifani nasemhleni kunento esizungezayo wazungeza umprofeti wayesathi uNkulunkulu profeta uthi nina mathambo zwanini izwi likaJehova waprofeta wathi maqeda uprofeta ahlangana amathambo kwasuka isandla seza la kwasuka umlenze weza la kwasuka ahlangana kunjalo namhlanje akukhathalekile ukuthi isimo sakho basihlakaze kangakana impilo yakho bayihlakaze kangakana kodwa ngizomemezela into eyodwa ziyahlangana hey kodwa mfundisi baba
baba we baba ukhona umuntu oyakalungise lesi sami isimo cha baba ngiyazi ukuthi nami ngiyakholwa nawe uyakholwa ngumfundisi ngumpostoli kodwa baba yazi mina ngiyafisa kwesisikhathi ke sikhuluma iqiniso sitshela abantu iqiniso baba ubheka wena noma ucabanga lesi sami isimo baba singalunga. You don't know the God I serve and you don't know who's God. You look at your situation instead of looking unto him as the author and the finisher of our faith. You are looking at your situation instead of looking unto Jesus as the author and the finisher of our faith. Hi, mina baba, hi. Mana ngizamele khona la ebantwini, mana ngiyicelela usizo, ngeke fani. Inkinga yakho ileyo. You are seeking for help kubantu instead of seeking help from him. David catch the mystery. He said, I will lift up my eyes unto the hill, where hence my help come from. My help comes from the Lord, not from people, but my help comes from the Lord who makes heaven and earth, the maker of heaven and earth. What is your situation? God that we serve is an awesome God. Wadala amazulu nomhlaba nako konke okukhona phakathi kwezulu nomhlaba angazohlula isimo sakho. What is your situation? What is your situation? You have taken God as a man, that is why. Men are limited. Men are limited. Men can operate to a certain level of operation, but God is unlimited. The God that we serve, uNkulunkulu esimkhonzayo, ngisho ispace, ngisho isikhathi asikwazi ukumcontainer. Time cannot contain God. Space cannot contain him because he's too big. He's too big. He's too big. Kungahlangana izulu nomhlaba still kuzosala uNkulunkulu mkhulu. Bambani asibuyeni sikhuluma namhlanje. Uphinde utshela umakhelwane ukuthi ziyahlangana yazi into zakho. Yazi abanye bacabanga ukuthi ngiyadlala yazi. Listen. iBhayibheli bazalwane, iBhayibheli kwesinye isikhathi kufuna silikhulume. Ngoba akusibo bonke abantu who can catch things of the spirit. But when we talk in a simple language, a language that is understood by men, then the word will penetrate the hearts of men, the life of men. Most of the time, uNkulunkulu makafuna ukwenza izinto noma elungisa izinto noma edemonstrate amandla akhe noma efuna ukubonisa ipresence yakhe ukuthi ukhona, uNkulunkulu will take things ezidelelekile azirivele kuzona. Mangabe uNkulunkulu efuna ukusibonisa amandla akhe, akazi uthatha odlamini ethathe ondlanzi abantu vele obvious ukuthi okay la inkonzweni ibona obaba. uNkulunkulu angathatha nansi ingane encane, because lokho umntwana loka, come here baby girl, hello, iza la kumfundisi amawele, izandla kumfundisi. Ankosi yami kuzokhala lokho. Uyala. Yes. Come here baby girl. Izala namaningazana oyithukura. Amawele inkinga yabo oyedwa mayenza into nomunye efana yenza.
woza la, buya la, woza la. Ya, kushayeleni izandla Nkosi yami. Mshayeleni izandla man. Ima la. Hello baby girl. Ima la. Hayi she's land. Bon. Yabo? Hayi usaba umlilo. Buya la. Ya buya la. Jikela ngapha. Awusuka madoda isanda samakhathalogu. Awusuka madoda. Mrs. Eagle Mountain Prophetic Ministries. I will slender man. Leke ngathanda ukudla ngithi. Udle kakhulu na ngithi. Okay. Asibuyeni imali mntana myeso. Bukani. Uma uNkulunkulu efuna ukuzibonakalisa kubantu. Esikhathini esiningi siye silindele izinto ezinkulu ngathi kuzovela ivoice ezulwini kuzwakala ukuthi wazi ukukhuluma uNkulunkulu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli he hides in simplicity. God hides himself in simple things. Some of you nigendinde nithi Nkosi yami umfundisi ungena nini? Hey Nkosi yami ungena nini baba? Silinde nje isu, sesilinde nje ukuthi deliver i message. Kanti lesikhathi wena lokupheni ukuthi umfundisi ungena nini? uNkulunkulu uyasebenza empilweni yakho. But the problem is because of the lack of knowledge. Yazi ukuthi uNkulunkulu can fix your problem through the worship team. Bahlabelele la, ehlabelele usabelo la. Ehlabelela usabela ngiyazi le ngoma ehlabelela kule nsuku inesilungu sabo Shinanda Rukho boy angiyazi nami. uNkulunkulu esebenze empilweni yakho through a song that is ministered by iTeam la. Wena ngaleso sikhathi leso ulindele ukuthi uyazi umfundisi uzodeliver imessage. Athi uNkulunkulu sengiqedile mina ukukhuluma nawe. Now that is why mawungumzalwane you must check everything. Umzalwane akathathi izinto kancane. Umzalwane uhleze ezibuka izinto ngoba uNkulunkulu kayi ukukhuluma nawe ngoShabalala kuphela. uNkulunkulu angakhuluma nawe through this young girl. Because uNkulunkulu kayifuni into yokucontainwa engathi uprogramiwe uNkulunkulu njengoba babenza abantwana bakwaIsrael. uIsrael they end up ukuhamba nomphongolo kaNkulunkulu bakwenza kwaba isithixonyana benza umphongolo the Ark of Covenant bayithatha bayenza an idol sort of. Kanti uNkulunkulu with the Ark of Covenant because of their unbelief uNkulunkulu he made something physical so that when they are carrying the Ark of Covenant they must have that belief and that faith ukuthi there is God in this covenant. And uNkulunkulu wenza ukuthi wherever where they go they should carry the Ark of Covenant as the symbol of the presence kaNkulunkulu. Now listen. Ubona ukuthi inqondo yomuntu iyalimala sometimes when they carry the Ark of Covenant wherever they go. Sizani nakukuphuma nkosami namphongolo sizamfundisa faka. Ngifuna ukwenza i-demonstration sengiyothandaza. Ngifuna ukuthi abantu ba-understand ukuthi uNkulunkulu ungamlimit and uNkulunkulu ungambheki on certain areas and on certain areas awumbuki because uzondlulwa izinto zakho ngoba we have program wena la une program yakho iprogramele yona. Thank you sir. You have your own program yokuthi uNkulunkulu uzo appear kimi ngalendlela. Lalela, God can appear in different forms, in different ways, not according to the way wena omlinde ngakho. uNkulunkulu lithi iBhayibheli he hides in simplicity. uNkulunkulu uzifihla ezintweni ezidelelekile. Do you know
ukuthi lento yokunganaki izinto ungathi uya kwi-interview uhlangane nomuntu erobotini ekubuke usemotweni naye usemotweni ekubuke lo muntu nawe umbuke ehlisa iwindow phamisa isandla umbuke wena uvela ushaya imoto livula irobot ushaye imoto uhambe because uthi leso sikhathi uthi ngiya kwi-interview mawufika kuthiwa next ufike uqueue kwi-panel mekuthiwa next uma uthi uyangena hayibo yilo baba ongiphamisela isandla kodwa nje wenza ngathi awubonanga wefuthi awunakile ufike uhlale phansi sawubona sisi kunjani uthi ngiyaphila kunjani baba athi hayi no siyaphila ethi ufuna umsebenzi uthi wena yebo ngifuna umsebenzi uze kwi-interview uthi wena yebo ngize kwi-interview athi okay tell us about yourself uhleka ethi lo akusitshele nje sisi ngawe ukuthi umuntu onjani uthandani awuthandi ini nje just a short uthi ngiyabonga ithuba welo uyelungisa angithi ucabanga kuphela ulokhusa ukhuluma eloquently uthi kama nami ke ngusibongile ngwakaShabalala ngumuntu nje uthanda abantu umuntu uthanda ukuhleka nje umuntu nje uthanda ucommunicator nabantu uloku yabhala lo baba phansi ukuthi bengimile erobotini it's just a simple greeting awuzange uhlisa iwindow uvele wangibuka nje wena ulebela uthi ngithanda abantu nje umuntu othanda impilo I'm so kind uwe njalo lo I'm so kind I love people and I'm a hard worker wena njalo lo okay thank you sis yeah very impressed ekhuthaza at how is a communication yakho with people that you don't know people that you meet for the first time how is your communication do you relate with people that you don't know or you only relate nabantu bazi uwelwe nesilungazi ocanda bafuna isilungu kwi-interview cabanga ukuthi bafuna isilungu abanye bafeliswa yisilungu kanje enye into mangayazi nje ibeke nje ngesizulu sakini so that izwakale kahle abantu abakupanel yama-interview bayi-understanda lento wena ngicabanga ukuthi hey lapha kufuneka isilungu some of the things we khuluma nge-English some of the things we khuluma ngesizulu uba versatile you are showing the ability yakho yokuthi you can relate with any kind of person or any kind of people who are talking different languages uza emsebenzini ubaba ongayanga esikoleni wayazi English uzodeliver izinto la ubhizi wena nesilungu uyokhomenta ukweli uthini naloba listen as I'm closing a simple question the last question ati how do you relate with people that ongabazi uthi it depends on that person what how does he approach article now let's make it simple sis let's say you are meeting me for the first time simile erobotini your car is parking next to my car and the robot livalile then drop iwindow lami ngiyakubingelela how will you relate nami ngingakwazi yebo ungangazi because it depend but nje umuntu phela mayikubingelela unawe uyambingelela abesingathi okay thank you so much sis you are not honest unfortunately you failed the interview uthi how baba kanjani athi you remember the person erobotini lasemhlathuze elingakwaboxer lapha ngasenje opposite no KFC uthi wena yes athi ukhona imoto efika yema ekseni ubaba nje ubhuti nje wase wevela isandla wehlisa iwindow wakwevela isandla wena wavela wambuka mawuqeda useyihambela so mawuthi wena you relate you don't have a problem that means you are not honest you are not telling the truth so unfortunately a company can't employ umuntu ofana nawe because we are so poor in communication a simple greeting sawubona you were supposed to say yebo sawubona i-interview yakho njengoba wena uthi uzoqala ungene ebathroom
mangabakhona amathole lapha uyilungisa i-interview yakho iqala usaphume ekhaya awuqali lapho usuhleli phansi. You must be careful. How do you relate and treat other people? Because some of the people that you mistreat abantu abaphethe breakthrough yakho, labantu ababukela phansi, abantu abaphethe into zakho. Uyothandaza uthandaze athi uNkulunkulu kade ngakuphendula, uthi inkosi akangiphendula, athi uNkulunkulu impendulo yakho uyikuyingane. Silend bagama lakho sesenzisa wena i-interview. Bani gama lakho? Angizwanga ke? Wabani sibongo? Neminyaka emingaki? 7. Ufuna ugreba? Ufuna uba yini umusa umdala? Ufuna kwenzani? Uyiphasile i-interview. Hamba firefight. God bless you. Hamba ngapha ke mntana mwehle ngetepisi. Did you notice something from her? What is it? Straight to the point. Straight to the point. Confidence. Ikamela kuyazazi ubani wakabani isibongo, uyazazi neminyaka emingaka ufunda ugrade bani, uyazi ukuthi njengoba engaka esafunda isikole ufuna ukuba yini. Straight to the point. Ungakhiphi isilungu esi-eloquent. Straight to the point la kumele ufake khona isizulu, ufake isizulu. Cela uthandaze. Silungile abantwana bami isilungu. Kodwa uma umuntu ohlakaniphile ozazi izinto, you must play around. Bonakala ukuthi lapha si-employ a very potential person la. Umuntu hayi lapha umuntu ozocost company bayesaba abantu ku-employ abantu kuba wayena lo ozoqasha angazalahlekelwe i-position because bazombuza ukuthi wena umuze uqasha umuntu onje wayenza lo muntu i-interview ukuthi yebo wayenza ukuthi hayi wami interview kahle yebo ngami interview ukuthi wena wawungaboni ngani ngoba phela lo muntu umbona umbhekile nje ukuthi lo nje lo alifakwa libuya nodaka noma abu short tempered umuntu we-anger yehlisa phela i-anger yakho nawe uma uya ku-interview bangathi nabakubuza into ongayi-understand kahle bese uyafrowna simala nje nento wazi kahle ukuthi ngiyithandi kodwa njalo le kodwa nje liveze izinyo ube wazi ukuthi wena ngiyithandi baba le ngibuzayo hayi baba ngiyithandi omunye umhlathi uyaqina kodwa omunye asima hayi baba ngiyithandi lalelani sengivala uNkulunkulu mayizokwenza into lithi iBhayibheli uzifihla ezintweni ezidelelekile. Nangu uNkulunkulu esebuza umuntu ophilayo embuza ngamathambo okudala gogo oma dala bafala abantu usethi uNkulunkulu lawo mathambo angaphila yini uwezekhaya makaphendula uNkulunkulu ethi inkosi angazi nami bengeke ngixakekise ngoba into yalaba prophet bale insuku mathi uNkulunkulu amathamba ngaphila bangavele bathi yes Lord yes these bones they can live ngoba kubo ayikho into abanye abantu sometimes they don't think ukuthi nathi siphela siyacabanga mina mfundisi ngiyayisaba into yokuba umfundisi ukhulume as if abanye abantu bona abacabanga. There's nothing to reason as a Christian. Nina bazalwane banamhlanje nishawa ukuthi nivuma yonke into simply because khuluma man of God. Some things they need you to reason. As much as he's a man of God, I take the word and also reason. That's why abanye we have fallen into a trap because everything we yes amen. There are things that we ofanele uzicheke. As a man of God, I should tell you, we err. We are human after all. Sometimes we err with scriptures, and then later on we discover that all along I've been preaching a wrong thing. And again, you know, I've been preaching this thing, and I'm so sorry. It was wrong.
uyoyicorrecta soshumayela awuzubatshela ukuthi no bengi-wrong all along. Abafundisi phela bathanda ukuzenza uSuperman. Mina nkosama ngisuSuperman kumuntu nje. Now uNkulunkulu uthi ke Hezekhaya lamathamba ngaphela uthi uHezekhaya baba mina kangazi wena owazi. Uqinisile umprofeti yonke into yaziwa uNkulunkulu ukuthi ngaphila, yonke into yaziwa uNkulunkulu ukuthi ngahlangana. Wayesethi ke uNkulunkulu ke prophet. Makhelwane, this situation is about to change. Prophesy. Hezekiah, prophesy. The Bible says, I prophesy as he commanded me, as he leaded me to prophesy. I begin to speak forth the word. Then I said, you dry bones, come together. Dry bones, they've come together. Bazalwane ma, zazu amatambo lithi Bible misisanda sakho kanje zu lithi Bible amatambo ahlangana kwasuka ithambo laya kwelinye ithambo ahlangana yahlangana lento ngoba kunezinto zakho eziskathathi. uNkulunkulu uthi ngizokutshela namhlanje ziyahlangana. Hey, kunezinto ezihlanganayo kule nyanga esingena kuyo, inyanga kaMarch. Somebody say ziyahlangana. Very powerful month. Inyanga yamabhosi angisho njalo. Inyanga yabo Mshengu. Inyanga yabo MJ. Inyanga yabo MJ. Uyabona kuno J. MJ umele mighty Jesus. Ziyahlangana. Hey, MJ mighty Jesus ziyahlangana. Angikhathali ukuthi abathakathi bebayihlakaze kangakana, kodwa ngizomemezela ziyahlangana. Hey, Umhlathuze ziyahlangana, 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 ziyahlangana. Your things are coming together. Ziyahlangana. Kumnandi kuba nani futhi ngiyazi kumnandi kuba nami. Lalelani. You say mina uyazi mina mamfundisi angazi noma abanye abantu bafuna mina mamfundisi yazi ke ngidrive ngithatha imoto. Mina mase ngifuna ukukhuluma kahle noNkulunkulu. Mina kuyangihlula ukukhuleka endlini. Asifani singabantu. Mina nje ukukhulekela endlini kuyangihlula dlamini. Mina mase kuthiwa sengifuna ukukhuluma noNkulunkulu kahle, fanele ngithathe ukhiye wemoto ngifaka upetrol. Sometimes I will drive not knowing where I'm going to. Because sometimes kuba khona that thing, kuba khona this thing that longing to talk to God. Ngifise gogo hlami ngizothatha imoto ngidrive. Endleleni mangilobe ngidriver, sometimes ngiyatshela ukuthi uyojika la. Sometimes ngithi sengihambile ngithi no man, kufanele ngiye this side, ngishaya u-turn, thatha imoto ngihamba. And most of the time mangifuna ukukhuluma noNkulunkulu in a place where la ngathi angithandi kuba sendaweni ephithizelayo noma enabantu. Kwangathi angazomkhulele emakhaya na. Kwangathi ngaba sendaweni noma mhlambe eyiskabathakathi bazothi sombambe iganga ngene ngithola. Bathi sesizwile secret yakhe uthanda indawo eseyiganga ngeke bangithola. Bazothi bagijima bayigangeni bangithola ngikho esigangeni ngiphezulu entabeni. Bathi bagijima bayentabeni sesigangeni. Ngeke ningithola. Mange drive, more especially nafika la khona umgwaqo idolobha noma imizi isala
bese kuba khona nje iganga mawubuka ngapha nje uyabona nje ukuthi ku-green kuhlaza. Then uNkulunkulu mina kimi uyaqa uzothula futhi uNkulunkulu mangabe kuyena ofuna ukukhuluma nami uzothi uNkulunkulu switch off the radio and switch off your phone. Sometimes angiswitch off ifone uNkulunkulu ukayiswitcha mina ifone yami kungangeni call. Ngithi ngiyabuka inetwork ikhona but there is no calling mangala ukuthi ifone yami nihleli busy kodwa uNkulunkulu ukayiswitch off mayifuna ukukhuluma nami kungangeni call kungangeni next. Ngizohamba ngemoto kuze kukhale ngizoconcentrate kusho ukuthi kuze uzwe ithaya lemoto mamu uzwe ithaya lemoto emgaqweni kuthaya uzwe ithaya lemoto lithi re the way sekuquiet ngakhona. Then masengizwa everything ngisho nonto eyitshenyana manje ngathi qhu emotweni ngizoyizwa leyo nto. Namanye amagama kusho ukuthi ke the level of my listening ifika up to a certain level whereby I will hear everything. Then once kwaba quiet kwaba njalo then God will begin to speak. Sometimes uNkulunkulu ukakhulume kube ngathi ngicabanga into kanti uNkulunkulu seqalile uyakhuluma. Sometimes mina emotweni ngingedwa ngikhuluma into ngiphinde futhi ngiyiphendule ngithi hey mara yazi ezinye izinto kube mina okhulumayo kube yimina futhi engiphikisa ngithi hayi man akhonakala makusona fana kube ngingedwa emotweni kodwa after some time ngize ngimisa imoto hayibo bengikhuluma nobani la ngizovula imoto ngicheke eback seat akunamuntu ngivula ibhuthi akunamuntu hayibo and kuba so physically in a way yokuthi kuba ngathi vele bekunomuntu ebengikhuluma naye. Sometimes you could feel even the presence yabona uma ngabe lese ubulayisha umuntu ngaba uthu emotweni mase ehlile umuntu ukuyizwa lento esalayo kuba ngathi wehlile kodwa ngathi mhlambe kusele mhlambe noma ngabe iperfume whatever kodwa kusala something esho ukuthi bekunomuntu la. So sometimes kuba njalo I will feel this presence yalo muntu athi noma sekathulile angasekho kodwa ngifile ngathi usekhona lo muntu. So now I want to close by this because most of us makuthiwa prophesy abantu abaningi ngoba kugijima abaprofeti bamanga phambili abantu abaningi now when talk about prophesy upon your situation. Now abanye abantu masikhuluma ngento prophesy bavele bajule kakhulu bayithathe angazi ukuthi uprophesy bakuthatha kanjani. Abantu bacabanga ukuthi ukuprofeta as they understand ukuprofeta ukuthi I see what no asiyekeleni leyo to prophesy leli gama lithi mayethi uNkulunkulu kuHezekiah prophesy upon these dry bones. He was simply meaning speak forth. To prophesy is to speak forth the word. In other words, God is saying to Hezekiah, speak forth the word. Upon what? Upon the dry bones. Now, why dry bones? Why dry bones? Because I want to show you my power. Because I want to raise an army. I want to raise an army. Into kule nsuku uNkulunkulu ayikhuluma. There are people emabandleni uNkulunkulu manje abavusayo. And some of you niphelela ubuthongo ebusuku and you don't understand why. Sometimes ubuthongo buyaphela 4 hours ubhekile. Uthi ufunda iBhayibheli sometimes ukhathala ufunda iBhayibheli. Uscroll iphone ukhathala ukuscroll iphone. Ugcina nje uthulile nje uquiet ulele ubheke phezulu but ubuthongo abukho. Kanti this kind of people uNkulunkulu uyabavisita manje because into ezokwenzeka. Listen to this. uNkulunkulu manje kunabantu abavusayo. Ngiyabazwela abathakathi yazi ngiyabazwela abalungu. Kunohlobo labantu oluvuswa uNkulunkulu ngalesikhathi. And this kind of people that are raised by God, this kind of people bazothandaza bebabili njengoba fika abazona nekuseni la bebabili bebathathu kodwa uma bethandaza la bathandaze ngathi kuthandaza ibandla lonke njengoba ninje kanti abantu abatha they will pray and shake every walls of darkness. They will shake every demon. They will shake everything. They will mess up the plan of the devil. They will frustrate the plan of the devil. Rise up, army of God, rise up. Rise up, Zion, rise up. Your season has come. Your time has come. Rise up, Zion, rise up.
uyangizwa nje, uyangizwa umuntu omdala. Kunohlobo labantu uNkulunkulu ayilungisela bona. Njengamanje bashayiwe usatha, bafile, they are dead spiritually, kodwa physically bayaphila, but spiritually they are dead. uNkulunkulu is raising an army. God is raising an army. God is raising an army. The army that will never sleep. An army that will pray the whole day, the whole night. Sana hosa. Hey, umsebenzi kaSathane, umsebenzi wabathakathi uyaphela. There's an army that is rising. Lo wahlabelela ubani uhlabelela le ngoma. There's an army rising. Who's singing that song? That song is prophetic. That song is prophetic. There's an army that is rising. God secretly. Ooh, Shana Mahosa. Oh God, please hide them, hide them, Lord. Hide them, cover them, hide them. There's an army, there are people. Listen to this. Kukhona abantu secretly uNkulunkulu uyabavusa manje emabandleni. Njoba ngisho ukuthi abanye benu baphelelwa ubuthongo manje. Kunohlobo labantu oluvuswa uNkulunkulu and abanye benu you are not aware. Nkosi yami yazi ababuhlungu lengizoyisho. Kukhona abantu abazokhulekela imisebenzi, bayifuna imisebenzi but yazi ngeke bayithola. Mfundisi into ebuhlungu kangaka. Uyazi kubuhlungu kanjani baba ungasebenzi? Ngiyazi. Pho why bangeke bayithola imisebenzi? Yingoba kunomsebenzi uNkulunkulu ababekele wona. Imuphi baba lo msebenzi? Nazo likhona abantu abavuswa uNkulunkulu manje gogo ngalesikhathi. Bazothandaza nomsebenzi sibabeka izandla, abanye abantu sibabeka izandla bebuye bafakaze babonga uNkulunkulu bawutholele umsebenzi. Kodwa kukhona uhlobo labantu esolukhulekela selibeka izandla bangayitholi imisebenzi. Bayibuza ukuthi kanti thina senzeni? Kanti akukona ukuthi khona into abayenzile. Ikhona ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi bayosebenza kwamlungu, kodwa uNkulunkulu ufuna bakwenza umsebenzi wakhe. There are people abazoqala iministry ye-intercession, iministry ye-intercessory, people that will pray. Bazonikezwa loyo umsebenzi. uNkulunkulu uzobeka heavily emahlombe abo ukuthi umsebenzi wabo bona kube ukukhuleka, kube ukunxusa. When the church moves, when the presence kaNkulunkulu thina siyifila, sithe uNkulunkulu bekehlile namhlanje, angeke sazi ukuthi ipresence yazi yehliswe lo muntu ongasebenzi. Now uzikhandela labantu ke uNkulunkulu. Ngiyavala this time for real. Wa profeta uHezekiah wathi nanga profeta ngempela amathambo ezwa izwi ahlangana. Ngizoyichaza lento physically and spiritual. Ahlangana amathambo. Ozani akuze uyakuze. Vele madoda ngithanda indlela engqoke ngayo. Seze ngicabanga uintroduce le uniform entsha eEK. Now church, listen now. Sengiyavala. Na into beyenzeka lalelana. As ningasondelana ngoba angahlangana ngithi. Ithambo. As the prophet began to prophesy, when he spoke forth the word, bones started to come together. Yenzani umsindo nihlangana. Then there was a noise. There was a noise. Yes, there was a noise. Ithambo kuyithambo. Lalela. Ahlangana amathambo. Thintanani ngamahlombe. Ngifuna nibuka le ngoba ngenza demonstration. Bukani le mpamali. Buka le baba. Ningabambani. Ngiyafunda kodwa nithintana. Now ngifuna ukuthi nibuke lento ngoba umprofeti unginika mina nasi isithombe uthi lapho ngiprofeta ngaprofeta ithambo laya kwelinye ithambo amathambo ahlangana kubambe lokho ahlangana ngithi ahlangana yabona thintene ahlangene kodwa useyaqhubeka
uthi ke nalapho amathambo ahlangana still ahlangene kodwa umphefumulo wawungekho kuwona. Uthi bheka ngase ngibona uNkulunkulu eveza imithambo imisipha. Uthi ngabona uNkulunkulu eveza imisipha kodwa still nalapho umsipha usukhona namase khona umsipha ayahlangana ke manje. Umsipha umsebenzi wawo ngifuna ukuthi nime kanje zime kanje kanje nalapho ngoba umsebenzi ngamanye amagama asondelana athintana. Now the danger yokuthintana kwawo athintena wahlangananga. Now I danger yile uma ungafika lesa skeleton esilapha phansi zoba sehlangene lamathambo, uma ungafika wena ukhahlele isandla sale skeleton, ithambo leli elisesandleni lizosuka ntshingeke lapha. Why lizosuka ntshingeke lapha? Ngoba umsipha awukabibikho. Ngiyazivela ningizwa manje, aningizwa manje. Ngifuna ukunibonisa umahluko phakathi kwe-Church of Jesus and the false churches and the false teachers and the false prophets and the prophets of God. I want to show you something because we are revealing, we are exposing the false teachings, exposing the false prophets because they are deceiving God's people. Amathambo into ezukuthi athinta. Prophet has spoken forth the word athinta. Kodwa still mangathi wofuka ukhahlela lesa skeleton umlenze bongalahleka le. Nikhona manje? Now lithi iBhayibheli nalapho futhi umoya wawungekho kodwa uNkulunkulu wayeseveza imisipha. Imisipha iyona enza lesandla sami simuve kanje. Kulemsipha ela isuka la iza la lemisipha. Now ngamagama uma ngabe uNkulunkulu eveza imisipha, remember ikelethona amathambo kukhona into uNkulunkulu ayenzayo la. Ngoba yonke lento njengoba uyenza ngomprofeti. Bazalwane please ngicela ningiphe ningilalele sengiyovala. Now umsipha wasuyavela ahlangana. In other words mase kunomsipha ungawakhahlela angeke sihamba lesasana. Sizohamba kodwa angeke sisuke emzimbeni ngoba sokhona umsipha osibophile. Nalapho kunjalo usuhlangene sahlangene amathambo umsipha usukhona kodwa lithi iBhayibheli still umoya wawungekho. What does it mean? There are churches, they can be so united, they can wear uniform, they can do things with one spirit, but only to find ukuthi into yabo bayenza uniform, but the problem is there is no spirit. But bona they are so united, into yabo bayenza ayishemba yayenza, but there is no spirit. Now lithi iBhayibheli wathi mayiqeda uNkulunkulu uveza imisipha waseyimboza waveza inyama waveza isikhumba kwakhava amathambo omile uNkulunkulu waveza isikhumba kwabonakala manje ukuthi hawu abantu muso lapho. Now still isikhumba sesiwambozile amathambo, still there was no spirit. Kwaba this time from being a skeleton to a fully body, but a dead body because there is no spirit. Amakama kukhona abantu kukhona amasonto nje zidumbu. And leso sikhathi bona bathi bakhonza uNkulunkulu yidumbu ezifile. Into abona bayenza ngazo be convince yidumbu ezifile. Babulewe baphila labo bantu. Ngoba kunamanye amasonto abantu bakhona ngathi ba hypnotize. Hayi man uzuyibuza ukuthi kodwa akasekho noyone obonayo kulabantu ukuthi hayibo akahambi kahle la. Hey ngoba labantu aba-operate ngezinto nibadomo mani yazi niyadideka ene niyayivuma yonke into yabo usekubonisa ukuthi ikhona vele into aba-operate ngayo. Kwaba yidumbu na inkinga yidumbu njoba zinje zinqunu bashange 3-piece yemvelo. What does it mean? Msipha ikhona mathambo ahlangene isikhumba inyama ikhona kodwa umoya ukho. So now ngamanye amagama banqunu zidumbu ezinqunu, there is no covering. There is no covering. Ngamanye amagama bashwaphuzela nje. Thank you mom. Covering. uNkulunkulu ukhuluma kakhulu nge-covering. Covering to God is very important. Laba sebahlangene lapha
kodwa bazidumbu. Why ngithi bazidumbu? Bazidumbu ngoba umphefumulo ophilayo awukangeni ukubona, kodwa bona sebahlangene. Umsipha sokhona, isikhumba sikho, kodwa sikhona nje bashaya nge3 piece yendalo. They are not covered. In other words, they are naked. Oh, what does it mean prophetically? Prophetically, it means there are churches who come together every Sunday, every service to worship God. But God is not there because there is no spirit. Remember, God is a spirit. God is not here because there is no spirit. Listen to this. In other words, those churches, they are naked. When you are naked, usuke uveze ubuze bakho phambi kwabantu. Kuyingozi ke ukuba naked kodwa wena ungaboni ukuthi naked. Ayikho into ebuhlungu njobona inhlanya lapha edolobheni uyahamba uyashwaphuzela nje yonke into ihlele ngaphandle. Ayi anazi bazayibhlungu kanjani leyo. Now spiritually khona amakholwa noma bazalwane noma amasonto anjani. They are naked. Why they are naked? Because who can cover you? Who can cover you? In other words, they don't have the weight. When Adam was chased away from the Garden of Eden, they were naked. They tried their own salvation. Yama leaves wuti bazimbos. That was a man-made salvation. They tried to hide their nakedness. When they are naked, as much as they are joined together, as much as they are united, but the problem now is they are naked and dead. They are naked and what? And dead. Now listen to this. Lithi iBhayibheli emva kuba uNkulunkulu eseveze inyama phezukwawo. Wayesethi uNkulunkulu prophetha ndodana yomuntu uprofethe kuyo yomine imimoya. Kukhulunywa about 4 places. Yomine imo kusho ngamagama address the spirit from the east, address the spirit from the west, address the spirit from the south, address the spirit from the north. Speak my word. Nalapho ngiprofetha bheka imizimba yaqala yanyakaza yaphakama yavuka kwabonakala ukuthi hawu kanti labantu bayibutho elingaka. Now the question is, who killed these people? In other words, this was the army that used to fight battles. But somewhere, somehow, uSathane walithola leli bandla labantu abakhuleka walishaya walibulala. That is why emasontweni there is no covering. Iqiniso alikho. Abantu banqunu nje bayihambela nje bamabhusha ingoba vele amukho umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele nakafika umoya ongcwele quicken the spirit uvusa kwavuka ibutho elizolwa izimpi. I prophesy, let the army of God rise at Eagle Mountain. I prophesy, rise up, army of God. Rise up and fight a good fight. Rise up, everybody stand on your feet. Rise up. Begin to pray. Shatapako satakata, ikototototo, mampoko sayatata, lipa sakatalaba, rebe sikata, ikoposhanda, ila babayala, ikamantosia, ikotapasaya, ikotopokosa, ikapapasika, ripa papa, rebe sakataleba, ribandoshaya, Iramantosika, Iramantosia, Iramabosete, Iramababosa. Yes. Dry bones come together. Dry bones live. Armor of God live. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Usatapaka, Usamanto, Ukusata, Ukapasa, Ukapapa, Ukatata, Ukatapakata, Ukatata, Yatapasanta, Ukatata, Urapapapa, Usanando Sapa, Utamando Side, Ikapasika, Ukatomorosha, Hey! Lataka Posata, Urapapapa, let everyone live, let everyone live. Linananabosa, Ilabababasia, Seketelekemos, Sete Ebobosa, Sinanabobos. Yes, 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 yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asimshayeleni kakhulu umoya ngcwele izandla. Asimphindeni uNkulunkulu simshayele izandla. Ngifuna ukubeka abantu izandla. Ngifuna ukubeka angazi noma niyinotice yini into uNkulunkulu ayenzayo in these last days. Last week eThekwini ku6 to 6. No, that week because last week besekol. That week ngithe abantu uNkulunkulu ukhuluma wathi tell these people to go and buy prayer show, prayer cloth and release impartation upon lama prayer cloth. Uthi uNkulunkulu the reason is when you pray for them basenkonzweni bayithola deliverance but nababuyele emakhaya kunama strongholds ababambayo emakhaya. Wathi uNkulunkulu pray ukhuleke phezulu kwendwangu noma phezulu kweBhayibheli noma phezulu whatever abazoyiletha pray urelease ianointing lo muntu ahambe nalento mayifika ekhaya ethandaza mayithanda ngayibeka amahlombe mayithanda ngayibopha okhalweni wathi uNkulunkulu khulekela leyo nto. Last week I've got a lot of attacks because of lenkonzo engiyenzile yale impartation. Ngabona ukuthi kuneyigodlo engizinyakazisile. Now usethi uNkulunkulu the army must rise now. Rise up, army of God. Thank you. Ufuna ukukhulekela. Uzani bazalwane. I want to pray for every one of you. Funa sikhuleke manje before sizonikela. Kuba bonke abasicela ake sizeni umnikela ukume kancane. Ake kuza abantu come. I just want to pray for you. Inkasimulo ya kigcwele. Amasuke. Wozani basa two lines abanye bavele ngapha. Abanye bavele ngapha. Hallelujah. Ngelinye ilanga ngizontshela ngalogogo lo lately ukuthi kwenzakalani ugogo Dlamini ngizontshela but off air. Mina ngilogogo ngiyamazi ngizontshela ngelinye ilanga ukuthi isimo sikagogo njengamanje sinjani ukephi ugogo ngokwesiko ngizontshela futhi ngiyazi ukuthi nalabo abagangayo bayazibuka intshumayelo zami kakhulu futhi bayalalela ukuthi ngithini. Sengifuna ukuthi bakwazi lo ukuthi sengiyazi ukuthi benzani nanokuthi benzani kodwa uNkulunkulu esemkhonzayo uyaphila. Ake nimshayele izandla. Phakamisani izandla. Just want to pray for you. Mighty Jesus. Team nisekhona? Hlabelelani bantwana bami. Inkasimulo yakhe igcwele amasulo ebono omhlaba. Hallelujah. Mighty Jesus. Sondelani. Kasimulo
Yaboyoni kwele amasulu. Jesus, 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 Jesus. Power, might, power, might, power, mighty name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Jesus. Power in the name of Jesus. Power. Mighty name of Jesus. Power. Jesus. Power. Mighty name of Jesus. Power. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Usata pakosai. Yanda ika baba hos. Jesus. Mighty Jesus. Fire. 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 Jesus. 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 Jesus, mighty Jesus, Yes, Lord. Again, shalom kulungkuliza tagaku. Siyabonga moyo ngcwele. Thank you, Jesus. Again, mpinde nimshalizane.
Tata mama, tata sis. Tata sis. Ithathe sis. Ithathe mama, ithathe. Ithathe sis. Nakho. Ngithi yabona? Shalani moya izandla. Phakama sis. Shalani moya izandla ezinkulu egameni leNkosi. Oh, God bless you. Akani shayela uThixo ihlombe elikhulu. Oh, mandosa kabaya. Yera baba hosa. Mandeya ilaba hos. Shikapato satapaya. Rende ila masonda abasaya. Ika papa siketelemosa. Ika madoya. Ika papa pasia tapaha. Say Jesus. Shayeni izandla ezinkulu montwele wonke umuntu ashaya izandla bonga uNkulunkulu. Yes, Jesus. God bless you. Bonke abasibukele emakhaya uNkulunkulu omusa anibusise. Siyabonga kakhulu imikhuleko yenu, isupport yenu lapha emakhaya. Lenkonzo esiyenzayo uNkulunkulu nani akanithinte. Nawu owena umkhuleko uzobamba mawubukele video uzobamba iprayer cloth yakho iprayer shawl yakho uzobamba iBhayibheli lakho. As I'm praying for you kunamandla kunocobo oluzophuma likuthinte ulapha ekhaya. Receive baba egameni leNkosi ethu Jesu, baba egameni elingaphezulu kwamagama onke uNkulunkulu ongcwele. Naba abasibukele baba emakhaya bahlushwa nabo Nkosi imimoya. Baba sithathela amandla, sithathela ucobo, sithathela umlilo egameni likaJesu. Sithi baba mayihlangane izinto zabo. Siyawukhuza umoya osezindlini, siyawukhuza umoya osemakhaya, siyakhuza amadimoni asemakhaya, siyakhuza amadimoni asekuhlaleni, siyakhuza amadimoni asemsebenzini, siyayikhuza yonke imimoya esemamandleni, siyayikhuza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga uthuma amandla ubukhosi bonke sithi bungobakho. In Jesus' name, amen and amen. Shayani izandla kakhulu nishayela uNkulunkulu. God bless you. Siyabonga kakhulu bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya. I am your apostle MJ Tshabalala. Salute. God bless you. Again,